Abafana bami ngijahe ngingazi, Nahlana abafana bami ngijahe ngingazi, Nahlana ngoma ngijahe ngingazi, Nijahe ukhozi ngenja kule ngoma nganimele mina ngumculo, Nijahe ukhozi ngenja kule ngoma nganimele mina ngengoma, nganimele ngisho silanda abangani benu ngixesha nonke. Lento engiyenzayo uyayazi mngani wami, angifani nawe nothatha amashansi. Lento engiyenzayo uyayazi mngani wami, angifani nawe nothatha amashansi. Lento engiyenzayo uyayazi ntanga, angifani nawe nothatha amashansi. Ngiqhuba ikhono lami, ngiqhuba isiphiwo sami, ngiqhuba ikhono lami mina leli ngiphiwe ngaziyo. Ngiqhuba ikhono lami, ngiqhuba isiphiwo sami, ngiqhuba ikhono lami, isiphiwo sami, ikhono lami, isiphiwo sami, ikhono lami, isiphiwo sami. Wengane uthatha amashansi. Ngithi nipha ngizomlabalaba nonke, nipha ngizomlabalaba, ngithi nipha ngizomlabalaba nonke, nipha ngizomlabalaba, ngithi lala mlabalaba, Uyaqeqesha umqeqeshi, umqeqeshi uqeqesha izindaba zabanye abantu, awube hambisa okwenkala, awube hambisa okwenkalankala kithi singazi lutho weke awena mnto uthini kithi usizonani singazi lutho weke. Ashonge kanjalo ntango zamashinga, ngivele lamemezwe emini bebade beselithi ukuthula makube kuwe phela sizwe sikaZulu sinama vele namhlanje kusekho yimi wethu ngubungane ngusonkophe ngusomthenga ngusozwakade nguswazelihle nguthanga limndeni limndeni nazo lokhathelwa kubafazi bamayise bangakafi bafazi bamayise baphumile abantu bafuna umsebenzi bofuna amadoda. Mina ngumfowabo umlomo abona zinto maqede zokubalekela isilwane esivele endaweni embili maqede sathatha ngavele wesibili ukahle ntwana bayibamba bayibumba bayihlangile bathi bahlangisela ndawo ayihlanganisa kanjani unuku iphele ekhanda lendoda maqede zaba ziji ngumzukulu wakho utshela uyakwazela umane umfazi lonke ney'ngane embili ehlathini maqede wamemeza omakhelwane bathi dele obanye umfazi lezo nengane embili uyophelelaphi kuze wena namhlanje usekho. Ithini ntangaza amashiya ngesibungo sabo bonke abacula abavela empembeni noma engaphiko phika kodwa izwe lonke selifuna umuntu onjalo yasemangosuthi zamthanda ntangaza amashiya zesaba ukumtshela ziba ngibona bese ey'khala kuhle bey'cathuka sengihleka ncane ngumabhulwade mncede eminyakeni edlula asamncede into engicasulayo angilingana ngithimba osiza mjafethu mdala igolo nahlezo nokulinga umkudlo eliba. Asithi 2011 and 2014 kuyacaca, sobona ebusheni bakho, usozolibona ebudaleni bakho. Mina ngumakhulu phela ngehlathi, intanga zamashinga wayebekhulu phela ngezinqe nangemkhaba, ngeke ngisayizekele, usuyoyibonela we no. Hayi khona bafana bami, ngisekulonyaka nje, ngingixove bafana, ngingixove nje, nginishintshe bafana, ngingixove, nginishintshe, ngingixove, nginishintshe, ngingixove, nginidide bafana ngengoma. Awuzwe nje ushuna ngibashaya kule album yami. Yakhala leyo Nkostina, yakhala leyo Nkostina, yakhala leyo Nkostina, yakhala leyo Nkostina, yaphinde yakhala futhi, yaphinde yakhala futhi, andisazophinda ikhala. Ngikushaya ngaye njalo ubaba uthi usendi phansi emelimondo phengumlanda khona. Thokoza khehla lami. Esiginqini ngikushaya ngayo umakhafula ukwamhlongo, umakhafula intombi iziphume esweni layo. Inkunzi enamandla kwezwa kwabuye bakithi. Umshaya wesiginci phele zonke ibhiki ngezandla mabuyele maqede zamchoba iphaphele golagala kazange iphakamise. Dlala makhafula intambo, umthetho uyavuma mfana, futhi uyasixebula isiginci. Baba Nzwakele, baba uDube, nduna yami phansi ekhuphe kuthiwa ngibonga ngakho konke okwenzile eqembini lami lamavela amane. UNkulunkulu asibekele wena nje baba, uphile isikhathi eside nje, ukubusise nomndeni wakho. Kunjalo nje. Ngibonga bonke abafana bamavela abalokhu benami bethi qhubeka mfana ushaye ingoma, thina sokweseka njalo, ngeke nginibale bafowethu, nibani ngingakho nani niyazazi. Ngiphinde ngibonge bonke abalandeli bami ezakachiliza udoti lezi, angithi uyazazi ingoma yami. Ngeke ngisayibongela kakhulu, ngiphinde ngiyibongele kakhulu, ngiphinde ngiyibongele isikhathi eside, ngiphinde ngiyibongele isikhathi eside, ngiphinde ngiyibongele isikhathi eside.